Sebekhulume bonke abantu ngeziphumo zika grade 12 umatikuletshweni. Sekuzokhuluma thina-ke njengomafavu-ke njengedangabani indoda eshisa yonke imizi yabathakathi ngesikhuni esisodwa somlilo, indoda abayifaka emgudwini ezingonyama yaphuma iphila, indoda abayifaka emlilweni ivutha amalangabi yaphuma ingenamyocu. Zingane zakwethu, mina-ke njengomafa ngivame ngiyeka abantu bekhulume bese ngikhuluma ekugcineni. Ya bafowethu, ngifuna ukubongela nje bafowethu iy'ngane zonke ezenze kahle, iy'ngane ey'phasile. Siyabonga kakhulu zingane zakwethu, siyabonga iy'ngane zami, nenze kahle kakhulu kulo nyaka, izinga nilikhuphule kakhulu. Siyazi-ke bafowethu ukuthi bengeke sibe o-number 1 sonke bengeke sibe o-number 1 sonke. Njengoba sibona la i-KZN iqhwakele this time around, landela i-Free State, Gauteng, kuze kuyovala i-Eastern Cape ku-number 9. Eastern Cape bafowethu, akulahlwa mbeleko ngakufela zingane zakwethu, akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Akusho ukuthi nenze kabi, hhayi anenzanga kabi, thole u-84%. Ngicabanga ukuthi different between number 1 and number 9 is only 5 point something percent. Yes, is only 5 point something percent. Awukho umehluko kakhulu. So nani bafowethu nenze kahle, niyenze kahle kakhulu, but bengeke bafowethu sibe o-number 1 sonke, bengeke futhi sibe o-number 2 sonke. Bekuphoqa nje ukuthi akube khona u-number 1 abe khona futhi no-number 9, yabona. Siyanibongela ke zingane zakwethu, nenze kahle nonke, South Africa yonke yenze kahle kulo nyaka. Izinga lokuphasa likhuphuke kakhulu makuqhathaniswa nonyaka abadlulayo, yabona. Bese ngibhekisa lapha ku-Free State. Free State, Gauteng. Siyazi ukuthi i-Free State ne-Gauteng awona ama-province enza kahle kakhulu makuya kulento yeziphumo zika grade 12. I-Free State yona evame ukuthatha u-number 1, Gauteng ube u-number 2. Kwesinye isikhathi Gauteng uthatha u-number 1. Anilihlisanga izinga zingane zakwethu, anilihlisanga sidala izinga, nenze kahle. Kuyikhona ukuthi i-KZN this time around ikhuphule kakhulu, nokugcine seniba o-number 2, number 3. I-KZN ekhuphule kakhulu, hhayi ukuthi inini enehlise izinga, ngoba lama-percent ebeniwathola kwiminyaka eyadlulayo nisathola wona, yabona. So izinga anilihlisanga zingane zakwethu, nenze kahle, but i-KZN did very well, i-KZN, ngoba ikhuphule izinga kulo nyaka. Siyayibongela kakhulu kwi-KZN ngokukhuphula izinga, ithathe uposition 1 after isikhathi eside-ke noko ungatholakala uposition 1 la e-KZN. Siyabonga kakhulu iy'ngane zami zase-KZN, nenze kahle kakhulu. Namanye nje ama-province, Eastern Cape, khuphulani izinga, nani ngolunye usuku niyothatha u-number 1, yabona. Liyeza naleni ilanga, khuphulani nje izinga, vala nomlomo, sinichomele, sibhede, senze yonke into esiyenzayo, but nani nizothatha u-number 1 zingane zakwethu. Kuyadlalwa bafowethu, asibonge kakhulu kunina nonke, inkosi ithela umusa.